Kwasho ukuthi seliphelile. Ngawuvula wawuvala kwasho ukuthi seliphelile. Uyazi uthande nginalo ngawe enkosazana libanzi ijulile ndlula impophoma nemfolozi. Ujule nangaphezulu kolwandle ngicela ungangivaleli ngaphandle. Ngawuvula wawuvala kwasho ukuthi seliphelile. Kwala noma lezi zindaba sengisithamunda ngezinyembezi anginasokela ngenasici neyigagi yanetha nkosazane. Uyazi uthande ngalo ngawe mntana omuntu ngingacula umqengu enqolobane yomlando wamakhosi. Mina injabulo yami isithako sithawe ngothando lwakho ukuphila kwami kwaphelelisa ngokukhona bakho. Wawuvala ngawuvula wawuvala kwasho ukuthi seliphelile. Uma seliphelile liphelile. Kuhlula ngisho amagama angadabhese kafaro ngishela amagama agijima negazi enza iqhiza libhale ngobhuzo phansi liduke lijubala lenkohla kwelikanowe emagameni othando. Kwangathi ngihlolo sisemgodini ithwele ngesibonkolo. Wawuvala ngawuvula wawuvala kwasho ukuthi seliphelile. Kwala ngisho sengizivuma umntana omuntu ngonile. Ngahluleka ngizamile kwaba ukuthi waseliphelile. Uma seliphelile liphelile. Ngimbize ngengilosi ngamkhululela konke engikuzwayo. Uvalo usho ukuphuma ngesiquzo boya. Wawuvala ngawuvula wangibheka emehlweni kwahlengezela izinyembezi. Ngajeze ngashongo lutho. Umntana umfazi ngiyindoda bekumele ngikwenza amaphutha. Wathi uzoyitshela lokho mawuzilutha. Ukusobala kuhle kwazesele kwasiqaleni ukukuthanda kwaba yiphutha. Ngathi sesizoxola umntana womuntu ungivumele ngilungise lamaphutha. Wathi ngizoxolela mhla izinkomo zaye ukudla utshani lokhu ukubona kanye ukubona kabili. Wathi bekusihlakangisile kuphelile phakathi kwethu sobabili. Wangishaya ngezivalo ngashaya uvalo kwaba ukuthi besiphelile. Bathi vindi khuluma edela ngathi mina ngizokhuluma ngomjabulo madela. What